la kazulwa ikhuse la phezulu ukuze thina sonke o Jesu sanibonana emvuselelweni ngingavumelana nani nababili nje abathi la khazulwa ikhuse ukuze thina sonke sisithiswe la khazulwa Ay hallelujah. Ay hallelujah bangcwele. uMC uzozama phambili egameni lika Jesu. Kodwa bangcwele. Ay la khazulu ikhuse. Ay bangcwele asihlalen phansi uMC enze ngaphambili egameni lika Jesu. Ay hallelujah. So thandaza once again together as we begin the program. Thank you so much bahlabeleli. Ngiyanizwa nigcwele umlilo. Siyabonga kakhulu ukuthi nisithathe nisibeke kuleli iqophelo. Ake sinyuse izandla zethu nje sinyuse lenkosini umzuzwana ube munye bazalwane. Sibonge uNkulunkulu ukuthi sesikhona lapha. Sithandaza sonke baba egameni lika Jesu. Siyakudumisa, siyakuphakamisa. Sesikhona baba phambi kwakho. Sesikhona baba ebukhoneni bakho. uNkulunkulu wethu ongcwele. Size baba ukuzosho ukuthi kubo bonke oThixo. Baba wethu ongcwele akekho njengawe. Sizosho ukuthi baba wethu ongcwele asiyokumaza omnye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Asikuyazi enye inkosi ngaphandle kwakho. Thatha indawo yakho baba ebusuku. Thatha ubungqongqoshi. Ubuso lawule njengoThixo. In the name of Jesus Christ. Mana nezilakhe ebusuku. Baba wethu ongcwele konke okuzokwenziwa akwenziwele ubuhle nokudunyiswa kwegama lakho. Thank you Lord, we glorify your name. Ake sithandaze abazalwane once more, let's push once more.
Father, siyakubonga. Baba, siyalidumisa igama lakho lingcwele. Ifanele ukubongwa ize zonke zabasemhlabeni nabasezulwini. Indalo yonke baba nemvelo iyavumelana ukuthi emhlabeni nasezulwini akekho uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Nathi baba sijoyina amakherubhi nebandla elisenkosini. Sithi you are holy Lord. You are holy Lord. You are holy Lord. You who sits on the throne. Zulu lisihlalo sakho sobukhosi. Mhlaba uyisenabelo seinyawo zakho. Baba wethu namandla wonke siyabonga. Ntambama nje malishona ilanga sizothi kubo bonke oThixo akekho uNkulunkulu njengawe. Yamkela baba indumiso. Yamkela ukubonga kwethu. Be glorified, O God our Father. Thank you, Lord Jesus. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive them that trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is thy kingdom, the power and the glory forever and ever. We may be seated in the presence of the Lord. Kulikuku kimina njalo ubazukuthi nginomhlobo ongekangishiyo mithogo zinzima ohlale khona ukwazi ukuthi nginomhlobo ongekangishiye ongekandishiye uminsuku zinzima ohlale khona ke umhlaba
besidumaza abahlobo bethu mabesiphoxa when they let us down, when they leave us, when they betray us. There is a faithful friend. His name is Jesus. Besebethile ekhaya Bishop Makwa athi mhla ngidinwa ngikhathele ungiqi nenkosi mhla kuphela okomhlaba ungiqi ongiqina ngqi ongiqina oh yes yekububele bakhe sing with me. Singahlala phansi bazalwane silahlekele uMC. Praise the Lord. Kumbu lenko siyam ungi kumbu lenko siyam noxola bantaba noxola. Praise the Lord. Praise the Lord. Uyazi ngizwa lapha ukuthi kukhona umuntu lapha disappointed ngoba impilo ayifani bazalwane. Nezimo zethu ayifani. Khona umuntu ofikela endlini olimele who's hurting. Ukwe edge. Manje umangcwele ngiyamuzwa ukuthi uthi ayithula thula mntwana ungakhali ngoba uyayazi indlela yakho esekuvivingile ishaka come out pure as gold. There will be no testimony without some test, no revelation without some situation. It needs to have some pressing. Then after that pressing you'll get a new testimony and you're a different person. You will never see his glory unless you are pushed into a corner, a certain corner.
khona ukududulelwe kulona uthi uyabhaqoza uthi hayi ngisekhonene elinzima. I'm telling you, mawuphuma kulelo khona, mawuphuma kulelo khona uyophuma nengoma entsha. Hallelujah. Praise the Lord. Uyobucula uthi likhunudu limurene ngoba kukhona into embulelwe ekhoneni. Praise the Lord. Siyambonga uNkulunkulu, siyanibingelela abapostoli izinceku zikaNkulunkulu. Mfundisi Nkwale siyakubingelela baba kakhulu. Mfundisi Bishop Makwa siyakubingelela. Bafundisi abanye ngabatholi bazokethula umfundisi ozosiqoqela umnikelo. Praise the Lord. Vision Pera cishe ngathi Vision Pera Mfundisi Umbuli asemshaya izandla. Oh hallelujah. Sicela ungayingcwabi baba, sicela uyiphathe. Obaba omama intombi nensizwa abahlabeleli nanonke abazalwane siyanibingelela egama lenkosi yethu Jesu Kristu. Can somebody read for me Psalms chapter number 34? Psalm chapter number 34 Indomiso 34. Funda Thembi ngoba ke kuthwala. Praise the Lord. Khona umfana oganga ngathi usimele nje. Ube senze into umbone seyifaka ku TikTok. Praise the Lord. 34 years please. Ngiyakumbonga uJehova ngezikhathi zonke. Ukudunyiswa kwakhe kuyakuba semlonyeni wami njalo njalo. Umphefumulo wami uyakuzibonga ngoJehova. Abathobekileyo bayakukuzwa bajabule. Mtuseni uJehova kanye nami. Siphakamise igama lakhe kanye kanye. Yebo. Ngamfuna uJehova. Oh yeah. Wangiphendula. Yebo. Wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Thank you Jesus. Babheka kuye phezulu. Yebo. Bakhanya. Yebo. Ubuso babo abasoze bajabhiswa. Funda Thembi mntanami. Babheka phezulu. Yes. Bakhanya. Yes. Ubuso babo abasoze bajabhiswa. Funda lapho Thembi again. Babheka kuye phezulu. Yes. Bakhanya. Yes. Ubuso babo abasoze. Funda lapho Thembi please. Babheka kuye Eshadabaso. Yebo. Bakhanya. Yebo. Ubuso babo abasoze. Funda lapho Thembi. Babheka kuye phezulu. Babheka kuye phezulu. Bakhanya. Ubuso babo. Ubuso babo abasoze. Funda Thembi. Funda Thembi. Babheka kuye phezulu. Bakhanya. Ubuso babo abasoze bajabhiswa. Funda once more. Shamata. Babheka kuye phezulu. Akeliphakame bandla sifunde sini. Athaphaya sai. Sesonikela shabdai. Ake ufunde mntanami, ngiyacela mntanami ke ufunde. Hashamathaya sai. Babheka kuye phezulu. Bakhanya. Base beyakhanya. Ubuso babo. Ubuso babo abasoze bajabhiswa. Angifundele ke isiXhosa ubani ozongisiza. Phuthuma usembhobweni, phuthuma. Sisi sheshe. Isanga sembhobweni mntanami.
undikhoyo. Yep. Andisayi kuye kukumdumisa. Yes. Oqhayisa ngezinto andenzele zona Yep. undikhoyo. Yep. Batsho bavuye abo babandezelekileyo. Yep. Mbongeni undikhoyo kunye nam. Yep. Masilidumise kunye igama lakhe. Ndazibika kundikhoyo waze wandiva. Wandikhulula kuko konke ukoyika kwam. Safika kule ndawo. Abacinezelwe bathembela kundikhoyo bagcobe. Ewe abasayi kuze badakumbe kubona. Yeah. Lwazibika udwayi waluva undikhoyo walikhupha kuzo zonke ingcwaleko zalo. Yeah. Bonke abahlonela undikhoyo isithunywa sakhe siya kubakhusela sibahlangule. Khanibuxhamle ububele bukandikhoyo ngenene unoyolo umntu othembela kundikhoyo mhloneleni undikhoyo. Awubuyele verse 5. Verse 5. Abacinezelwayo bathemba undikhoyo. Bathemba Okay. undikhoyo. Abacinezelwayo Sorry. bathemba kundikhoyo bagcoba. Ewe abasayi kuze badakumbe bona. Abasayi kuze badaniswe. Sixhosa sangakithi. Siyabonga Baba that those who shall look unto you, their faces shall never be put to shame. They shall be radiant, they shall reflect your glory. Siyabonga Baba, we cancel every disappointment in this house. In the name of Jesus Christ. We cancel every disappointment, every plot of the enemy against your people. They shall never be put to shame. Siyakola, we confess. Therefore, take all the glory and honor. No Jesu Christ inkosi yethu. Amen. Bishop ezingaphambili. Thank you, Jesus.